Thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Njengoba nibona-ke namhlanje lana ngiphethe iy'washo-ke abathi izinto azibasebenzeli-ke. Okomuthi akubasebenzeli-ke namhlanje ngikhande iy'washo lana ngikhande senhlanhla esizokwazi ukuthi sikuvulele iy'nto zakho-ke. Njengoba nibona-ke nani lapho ngiphethe amabhokisi amakhulu-ke lana. Ngizobe sengiyadidiyela-ke ngifake indoda enkulu uNozimanga njengoba nibona-ke nani. Ngiphinde ngilande inkosi-ke, inkosi yeyiwasho-ke indoda enkulu, indoda emhlophe. Indoda yase-England izovula iy'nto zenu-ke bokhokho nabomkhulu. Lana ngikhuluma promotion, ngikhuluma yonke into-ke. Njengoba nibona-ke nani sengiphezu kwawo umsebenzi-ke. Sengiyahlanganisa-ke bogogo nabomkhulu, sengiyayilanda amagumbi amane. Ngithi hawu, hlanganani mathungu, hlanganani makhosi amakhulu. Nivuleni iy'nhlanhla zabogogo nabomkhulu. Yebo-ke phela, nangisesigodlweni phela kumele sicale sishaye-ke sibheke ukuthi hhayi cha, kuyavuma yini. Njengoba senibona-ke nani, hawu, ngibe sengibhizi-ke lapha sengivula-ke iy'nhlanhla zenu sengikwazi-ke manje ukuthi ngihlanganise-ke ngifake namakhathakhatha ami-ke lapha ngilibele nginidishela nje nginishayela indwendwe lana-ke bogogo nabomkhulu-ke bese ngigxoba-ke njengoba nibona-ke nani ngiyaliphehla-ke ukhambi-ke lesi-ke isiwasho-ke bogogo nabomkhulu khona iy'nkembe engiyifakile lana-ke for umuntu ozongitshela ukuthi hayi cha mina khehla umuthi awungisebenzeli njengoba nibona-ke nani lapha kunoNozimanga uzonivulela unilethele iy'manga lapha ko-promotion ey'ntweni zenhlanhla emsebenzini naye-ke le ndoda enkulu indoda yase-England izosabelisa-ke le nto esiyenza la bese-ke kuba namakhathakhatha ami-ke engiwafakele emfihlakalweni-ke bogogo nabomkhulu kwazi ukuthi anivulele izinto njengoba ngiphehla-ke lana ngibe sengicedile. Thokoza.